Baphi-ke abashana Mkhize? Ziphi iy'ngane? Ukuthi nje ngiyacabanga nginokudideka nje yabo. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe senifuna mhlawumbe ngilethe umuntu wesithathu. Ubusuyizwile isematheni zala endlini ukuthi uMacele ucabanga ukuthatha indoda yesithathu la emzini wethu. Like blood husbands. Kulungile. In the house. Now, meeting. Hhayi-ke madoda, ake sishone ukuthi kahle kahle le meeting ingani. Webacela awungitshele kahle uthathaphi isibindi sokuya kukabavovo kuqala umtshela ukuthi khona umuntu wesithathu ofuna ukumletha la emzini wethu eh Okay Mkhize, sengihlangene ngami manje. Cha. Umbuzo umile Macele ukuthi yini lo kade uyikhuluma nami ngale? Ha? Okay baba. UMkhize into ayizela la ekhaya akakayenzi. Isikhathi sihambile, angikhulelwe. Azikho ingane. Isikhathi asinaso. Wena kabava. Yini inkinga yakho ngampela ngoba phela wena into egadla ubuchwele la iyona leyo ukuthi uzobethisa yini inkinga kanti bapha abashana Kodwa Mapholoba, bengithi mina nawe sama blood husbands. Eh? Mina into engicasula kakhulu la Mapholoba ukuthi ngikhadlile kumfana. Kodwa umxhwele awukho. Hey. Yazi ngoba nesimo senu ngiyasibona usisi nje. Ake sixoxe ukuthi namhlanje ke njengoba ninje nobabili ubani zolala naye. Eh, Washa too. ah, Washa too. yabona ke namhlanje Washa too. uzolala wedwa. Uzolala wedwa Macele. Ngedwa. Uzolala wedwa wena. Mkhize. Khohlwa Macele uzolala wedwa. Eh, Mapholoba awuthathe leyo bhodlela samela siyothenga elinye elinye ibhodlela. Wena asambe soqhubeka mfo Mapholoba. Hey! Hayi bamtshela. Eh, hlala kwakhe ngithi kwakho. Uzolala wedwa. Ngibuyela ekhaya. Reflector lami, reflector lami. Off, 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 off. Hayi bo Mkhize. Wenzani? Wemacele, usho ngoba ungaboni ukuthi ngiyaqoqa. Uyaqoqa? Uyaphi? Ngiyahamba. Uyazi Macele mina noMapholoba besezwana kabi kabi. Uyazi mina naye buka. Bese sama blood husbands and no one can come between us. And wena uyasuka uzofaka umuntu between us ngeke uze ukubone lokho. Ngeke uze ukubone lokho. Okay Mkhize, manje uzoyaphi? Wangithathaphi? Ha? Hayibo, uphi uNgcobo makunje? Nqaba! Nqaba! Holobas! Ungacela uzosala yedwa ngalo muzi wakhe. Usesigibele emakhanda ngempela ngeke. Yabo Mkhize ubeqinisile. Hawu, ungivusa nduku. Nqaba! Ya ya, macele, macele yini? Yini? Mkhize, Kwenzenjani? Wenzani? Mama ingoba ungabona nami ukuthi sengiyahamba nami. Nawe uyahamba? Macele, sikhathele le nonsense yakho la. Ngeke siyimele. Macele, imina undlunkulu wokuqala la. Ngangingayivumeli yonke lento oyenza la ubiza umkhizi ezumkhwenyana wesibili. Sesiyazwana-ke manje like blood husbands and usuzoletha omunye umuntu wesithathu la ozofika In between us ngeke macele ngeke. Angeke ke Mapholoba ngijikele nawe uwe myeni wami ngeke Ngeke. ukwazi. Uyaphi? Ngeke macele. ngeke. Uzoyaphi? Uzoyaphi? Ngiye ngizoyaphi? Ngiye ekhaya. Suka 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 suka. Nqobo. Hey. Awu Mapholoba kodwa. Khize. Hey, Holobas! Asambeni. Hey, kuphi mfana kithi? Ima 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 ima. Thatha amaringi akho. Thatha Imani, amaringi akho. imani. Me. Imani ke sikwazi ukuhlala phansi sikhulume. Khohlwa khohlwa. Kodwa Mapholoba Mkhize. Mkhize. Buka buka Mkhize. Pholoba. Goodbye. Hawu baba. Singadlala. Woo! Sodlala uMacele la. Freedom mntanami. Uyazi 1994 in 2024. UMacele akasale yedwa. Hayi kumbe mfana kithi. Singadlala. Hey, Awusivulele igate la. vula igate la. Sazi sambe kuzivula. Manje awusho Mapholoba njengoba umthwalo ususebhokweni nje uya ngalapho uya ngalapho wena ubangisephi? Angazi ukuthi ngiyakephi. Wena Mkhize ulibangesephi? Uyazi nami angazi ukuthi ngiya ngalaphi. Hey hey wena le plan iqhamuke nawe man damn it. Yo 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 wena Mkhize ungazongibhedela wena. Mina kade ngafika la ekhaya mina. Wena wonke lo. Ima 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 owani. Umama uyasibuka uyasibuka lapha phakathi. Akasibiza akasincenge. Akasibiza. Ish. Asimemezana. Akasincenge. Mfethu. Ngeke. Asasibuyele emuva. Ukwazi ukwenza. Ngeke. Macele! Macele! Ah, siyacela ngicela ngicela Macele. Wrong decision. Uyabona kodwa ngamavovo. Iplan yakho yonke lena. Hey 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 wena. Wena ubusuzowasho kahle ukuthi mina nawe we like blood husband. Hayi man suka sambeni la. Macele! Hawu kodwa madoda. Macele. Seniqedile ukuhlanya? Yeke niphinde nihlangane ngami ningitsho nina niyahamba la ekhaya. Nazo-ke noma bengenile bayeni bami. Bengazi ukuthi ngizobuya. Sihambeni-ke. Pholobazi, before singene mfowethu. Ngizocela ukuthi mfowethu siqale nje mfowethu ephejini elihle mfowethu. Phela since mina nawe seso blood husbands. Yebo. Uchaza ukuthini mawufuna ukuthi ufuna siqale kahle? Ngizohlambuluka nje la mfowethu. Yazi la ngathi ngelinye ilanga ngiklina la ngathola umvusanduku wakho uJohn Cena. Umvusanduku wami uJohn Cena. Utholaphi? Ngase ngifaka uJamal Kwande. Ingakho ngathi ukhishwa isisu. Mkhize, ngikhishwa isisi ngenxa yakho. Ima phela ngithi wena wekho wasusa yonke. Uyabona Mkhize? Ima phela awu. Mkhize. Ima.